Sanibingelela nonke emakhaya ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungsta namhlanje. Kwesinye isiqephu sivashele ubhuti wethu la othune confession anayo. Sawubona. Yebo kunjani? Ngiyaphila njani? Hayi siyaphila. Nathi siyaphila. Ngisacela ukubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Sanibonani ninjani? Usibonelo lo. Sanibingelela nonke emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Singu-Black Life TV nihleli noLungsta. Namhlanje sihleli nomfowethu othunodaba afisa ukulidalula. Sawubona. Sanibona kunjani? Siyaphila. Ungababingelela emakhaya usho ukuthi udabukaphi? Sanibona ninjani? Ngokuhlala ngiseMayville. Mayville. Yes. Okay. Namhlanje yini ekulethela ekhaya? Angazi ukuthi abantu bazothi ngiyagula noma kukanjani kodwa ke phela ngilethwe inhliziyo la ekhaya. Ulethwe inhliziyo? Yeah. Ayingathi ihlukileke lena phela. Mawuthi ulethwe inhliziyo ijwayele ukuphatha uthando. Noma inhliziyo injani, ineyinhlungu, inani? Kuyistory nje isicishe sibe kanjalo kodwa ke ngiyabona ukuthi lento iyangilimaza so ngibona ukuthi angibhalele khona la ekhaya ukuze nezongisiza ngingazi ukuthi lo daba lo ngilibeke kanjani nakumnikazi walo. Okay, siconfessa kuba. Should like siconfessa kusisi wami. Sisi wakho. Okay. Yes. Okay. Ngingasho ngithi usisi wami ngoba mina ngathola ukuthi vele lo sisi lona kuba kusisi wami kahle akuyena usisi wami ogazi kuphela sikhuliswe sonke umuntu ofana nokuthi wa-adoptwa yabona. Oh, okay. Yes, manje ngendlela enza ngayo nangendlela kwenzeka ngayo ngigcine sengizizwa ngimthanda. Ima ngoba uthi ke na usisi wakho wa-adoptwa. Nikhuliswe ndawonye ngithi ufike samncane nomfike sekhulile. Ufike nje samncane ekhaya kodwa noma bengimshiya ngeminyaka emibili phela. Kodwa nje hayi yena ufike nje sikhule nje sonke ngoba sisazofika kule minyaka esikuyona mhlawumbe wafike sena 7 lapho So yena uyazi ukuthi uadoptiwe ekhaya? Angicabanga ukuthi uyazi because ekhaya le nto asikaze siyixoxe. Ayikhulunywa. Yes. Kodwa wena uyitshelo ba. Mina ngiyazi ukuthi wafika ekhaya yena nje wazi ukuthi yena uyingane kaMa kodwa ngiyazi mina ukuthi akayona ingane kaMa. Wena wazi ngani? Ekhaya kuma kukhona izimfihlo ezikhona. Mina ngathi mangibheka yabona lento because ngangifuna uku-apply esikoleni. Mangibheka emaphejini la khona izitifiketi ngathola ukuthi yena kahle akuyena owasekhaya. Kahle bamthola la bamthola khona. So ngase ngabona ke mina ukuthi akayena sika futhi mangimbheka akafani nabantu basekhaya. Lokho kase kwanginikeza ukuthi ngibone ukuthi ngempela akuyena umuntu ozalwa umama lo. Okay. So akhathi uthola le information akufika ngakweni ukuthi uhambe uyobuza umama? Umama ngayena umuntu ongenekayo futhi ke indaba zabantu abadala akathanda umuntu othanda indaba zabantu abadala. Okay. So oye kwenzeka nje kwashintsha indlela engimbuka ngayo. Noma ngabe into noma ngabe senze into uze uyasmile. Muhle. Okay. Uyabona nje naye nokunganaki mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe ake ngithi uyogeza lapha mhlawumbe akhohle ithawula athi angimlethele. Madoda. Ngiyayithanda le ntokazi ngiyafisa nje ukuthi naye mhlawumbe lento ungathi angayizwa ngendlela engizwa ngayo. Anginandaba noma ekhaya bangathini noma omakhelwane bangathini ngiyamthanda. Imake yini lehlukile ayenza ngoba phela intombi iningi la eminyango. Ngisho ukukhuluma kwakhe. Indlela asinakekela ngayo ekhaya angifuni nje adlala abafana ngifuna aveleke abe ngowasekhaya ngokuphelele ngazi ukuthi akusekho la yakhona. Muhle lo muntu. Umuntu onjani? Ngithanda ukuthi ukhuliswe umama. Umama kuqotho into eseceleni akayifuni naye walandela la ezicathulweni zamama ongizalayo ngeke ngithi ngithatha into engingayazi ukuthi ikhule kanjani. Ngiyamazi ukhule kanjani, ngiyamazi uthandani ukwenzani. So ngeke azangihlule nje ukuthi ngimnakekele ngimnike into ayifunayo. Ngiyamazi uthandani ngisho kuphela inyanga mangibambela amatoho ngiyamnika uzasho naye athi kodwa bhuti uyanginakekela. Ngisho ngithi ngakhumvaze la. Kodwa ungiphatha kabangazi le ndaba ozoyizwa kanjani. So ngoba uthi ke na umuntu oqondile uzombekela ibhomu engaka uzoyithatha kanjani?
nayo inkinga ngazi ukuthi uzoyizwa kanjani futhi ke kodwa ngiyimisela ukuthi azi ngoba phela inhliziyo yayiphakelwa ngiyamthanda. If you die, you die. Sekufike lapho kade ngizama. Hayi ngazi. Uyahluleka. Ngazi. So manje-ke mina ngiyacabanga uzomfonela umtshele lolu daba uzogijima engimama ayikubazali usu-ready ukudila nabazali. Hayi akufiwe. Akufiwe. Ukuthi yangihlupha lento angazi futhi nami ukuthi ngogcina ngenze njani ke ngoba phela mina uzangibuza naye ukuthi bhuti ama ngibone ngisho intombi uyena intombi mina angingenisi ngisho intombi mina ekhaya ngoba ngivele ngifile sengathi intombi yami iyangibuka mina ayikho into engizoyenza angazi serious. Hayi futhi iyakuhlula lenhliziyo. Mengifisa ababukeli basekhaya kube bakubona ukuthi hayi iyakuhlula ngempela. Iyakuhlula chiphe ezinyembezi. Hayi. Kodwa ngithi asimthinte kudadweni. Simtshele ngalolu daba ukhona uzokwazi ukuthi ukhululeke. Hayi asimthinte. Kulungile. Today is the day of the butternut. Sawona? Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la waka Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Ngicela ungiphindela uthi sikhuluma e-TV. Kwa Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Oh hayi singakhuluma. Okay. La e-studio ngihleli nomfowenu othukena kunemfihlo afisa ukuyikhipha kuwena. Ngisacela ungibambele ucingo. Ngamnika. Sawubona tati. Sawubona bhuti. Ngiyaphila. Wazo wamuhle ngisho ngakuboni. Hayibo mina ngisamangaza ukuthi hayibo e-TV kwenze njani? Hayi kunemfihlo nje size engifusha ukuchazela yona kodwa ngicela ukuthi ungathuki. Hey ungangizeli nje nezinkinga kwami. Yabo mase ufaka i-TV ngithuka nje kabi. Hayi kuyinto enhle nje phela nawe uyazi wona siswami ukuthi ngikukhonzela ngithi. Hello? Hayi kulungile ngathi ngikuza. Ya cha bengithi nje angikwazise nje. Ukuthi angazi ngiyibeke kanjani lento kodwa kukhona abantu eduze kwakho. Akukho umuntu njengamanje ngigedwa la. Ngiyakuthanda. Awu into enhle phela leyo ukuthi angithi ngudadweni. Cha ngiyakuthanda ngichaza ukuthi ngifisa ukuthi mina nawe sithandana ngothando labantu ababili. Shwele ngiyalingwa ngiyeshana. Ngeke phela mana siswami ngicela ungilalele kahle mina solo ngakuthanda mina sikhula nje solo ngakuthanda ngiyakuthanda ngifisa ukuthi sithandana futhi mina ngiyazi futhi mina ukuthi wena awuzalwa nje futhi uma wena nobaba ngiyayazi leyo nto leyo. Angizwanga? Awuzalwa wena uma mina nawe singakwazi ukuthandana. Angizalwa uma. Ukuthatha phela lokho. Ngoba usufuna kuba yawo noma ngokuthi ngizalwa uma. Cha lalela mina ngikho nje lokho okushoyo. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Izingane zomuntu wena usuvukelwa imizwa khona la ebaleni. Hawu mana ke wakwangibona ngifaka intombazane ekhaya kona ke sekuthuya wakwangibona ngoba ngithanda wena nje angifuni umunye umuntu. Mhlawumbe uyishimela awukhulema noma mhlawumbe ungapha kosisibhuti. Hayibo ngithanda wena akekho umunye umuntu engimfunayo ngiyacela ukuthi ungilalele kahle and futhi ngingenza noma yini. Hayibo iyishwa leli ngeke kumele ngitshela abazali ngifuna ukubuza kahle noma ukuthi wena uthi mina ngiqala ekhaya ukuthi sithandane ndawo. Lalela ngicela ukuthi lento siqale sixoxe sobabili ke sesibonana kwamanje bengifisa ukuthi bangisiza bala kwa Black Life. Ayikho mina bhuti engakhohlisa ngayo ngithi into soyikhuluma kodwa utho bhuti wena nje siyingane zomuntu wena usubona intombi.
asisaphephile futhi kuwe ngeke. Nglalela isizathu esenza ngenze lokhu ukuthi mina ngifuna udlala abafana la ngaphandle. Sesiwami ngiyakwazi unenhliziyo enhle. Ngiyazi umama ukhulise kahle. Angeke uzudlale ngami futhi umuzi wasekhaya uma ngabe kukhona wena ungesazi ukuphuma ekhaya. Ngeke uwe ukhona ngoba wena sesiwami indlela oyiyona nowenza ngayo izinto njena awufana lamantombazane lana ala emgaqweni. Uhlukile sesiwami ngiyakuthanda ngenze kanjani ke mina? Ngihlukile phela ngoba ngikhuliswa uma umthetho ngiyawazi angeke ngize ngidlala abafana. Mina indoda eyabi ukuthi awuyazi mani ucathi ngiyathanda yini mina mawulethwa lo mfana lona ucathi ngiyathanda lo mfana lo mangabe ezokulanda la ekhaya ngibe ngimazi kahle ukuthi lo mfana lona uthanda amanye amantombazana. Ucathi ngiyathanda ukubona abafana wena bedlala ngawo. Ngiyakuthanda mfethu understand lokho ukuthi wena ngiyakuthanda wena yabona nje imbudane nje ngitshela yona ngeke nje ngizotshela abazali mina ngicela uyicabange-ke lento engiyishoyo ayikho into engizoyicabanga nje umsangano nje lento ngitshela yona ngifuna nokukisa nje wawena sengiyakusaba nje awukwazi ukusaba umuntu okuthandayo phela kanti ukuthanda umuntu kuyicala yini ngoba ngiyakuthanda mina usubele ungitshela nje ungichazela ungabusangichazela uzochazela kahle abazali nakho nayo le information osunayo ukuthi wena manje angisiyo wakini. Yo uzochazela kahle abazali. Hi sisi. Yebo sisi. Hi, nginombuzo nje lana ukuthi ubuwazi ukuthi khona mhlawumbe into okwayibona ukuthi ke na hayi ngathi akuyena abazali bakho lapha. Hey. Kona kukhona okuncane ngengakubona kodwa ngibuye ngifunde ngithi hayi mhlawumbe like indlela abazali basikhulisa ngayo basikhulisa izingane. Okay. Ungabi nakho nje ukusola le ubhuti asengitshela yena engathi usenesiqiniseko sayo hayi. So mawuthola ukuthi kuyiqiniso kuzokwenzakalani? Mangathola ukuthi kuyiqiniso uma ngeke ngamthola kangako ngizofuna ukwazi isizathu sokuthi indaba ize ngigcine ngila ekhaya. And futhi ungasho ukuthi ke nabakukhulise kahle njengabazali baqotho? Bangikhulise kahle bangabazali abaqotho bengakazi bengakazi bengikhombisa ukuthi angisiyo wabo bebengiphethe kahle khona phela lapho ingane nami phela ngiyasheshisa ke kodwa bengakazi ngisola ukuthi yazi beka ngishoyo ukuthi laba bantu abangizali manje ke ngoba ubhuti wakho la eseconfessile washo ukuthi uyamthanda. Angifuna ukuzizwa nje yabona nje lokho nokuthi angilibeke phansi nje manje ngifuna ukuzizwa nje yakhe nje usazombuka kanjani ukuthi indaba engafani nabantu basekhaya mbuzo ukuthi indaba engafani nabantu basekhaya. Okay, ubhuti lo adamant ukuthi ke nanibona abandawonye futhi indaba ningafani nonke ekhaya. Indaba wena ungafani nabo ekhaya. So mina lokho sesekubuza kubazali ngifuna kubuza abazali ikhulule besitshela ukuthi kwenzakalani. Le yakhe ndayibeka eceleni yomthandana ingane nomuntu oyedwa ekugcineni kosuku. Sengibuza ukuthi ke i-relationship yakho nabhuti wakho ke iyapi mayisuka la? Hayi siyathandana phela. Phoqa ukuthi abazali bami bangikhombisa abazali bami bangempela kobe sekuphoqa kodwa makuwukuthi ngizalwa khona la lento ekona ubhuti into engekho umina nobhuti impela hayi cha ngathi impela sekuyohlukana angazi. Okay. Umuntu nomuntu useyobheka le. Nangesho ubhuti wakho uthi niyathandana phela. Siyabonga kakhulu kodwa sisi ukuthi ke uthathe ucingo lethu. Asithembe ukuthi le ndaba le izolungiseka ne. Hayi kodwa yena ubhuti ayungiphoxile hayi. Phephisa. Kodwa wena akakwazi umbuke ubone ukuthi hayi lo angabe umyeni womuntu. Cha, engaba umyeni wesinto ngakhaya. Yena cha unalo uthando yanakekelana ayikho ebengayithola ubhuti wami engithanda kodwa hayi ukuthi sengazi kuthiwa mina naye impela sekhona phakathi kwethu cha. Hayi okay. I know. Siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga. Bye. Hayi akayingeni dadweni. Akayingeni. Akakubaki.
Akakubaki. Uzokwenza njani? Phela manje usuconfessile. Usazophindela lapha endlini ekhona. Sekunodaba le-adoption. Thini way forward? Ngazi. Awazi? Kodwa engikwaziyo mina la khona uthando khona indlela. Ha. So Ngeke mina ngize ngimncame mina. Ngeke ngize ngimncame ngiyamthanda. Ngeke ngize ngimncame. Mawukuthi kumele ngenze into kumele ngiyenze, ngeke ngingamthuli mina ngiyamthanda uyo. Ima ke mayingakufuni? Ngiyamthanda. Yena phela uthaka kuthanda. Kuvela uthando ufanele lifike nomfana bese intombazane ngiyifundisa ukuthi ngithande kanjani ngokuyinakekela ngiyikhombisa konke okuhle njengoba esho ukuthi ngimenzele izinto ezinhle ngenze njani ke. So manje ke ngoba isizofika kubazali uzosho futhi uthi utheni? Nabo abazali ngoba ngithi ngiyamthanda ayikho phela into engingayenza sengifikisa ngingene emission. Okay manje akekho komunye kosuku wambona endaweni ke mhlawumbe ongaphephela kuyena ke. Ukumbona usisi kodwa ukumbona. Muhle lo muntu futhi unenhliziyo enhle akafana lamantombazana amahle nje naqeda azongabi nayo ingqondo. Lo muntu uyakwazi ngisho ukuhlanganisa apheke izamba nokube ngathi inyama. Lo angiyibona intombazane eyofana nosisi mina. Mhlambe futhi kuzomela uzama ukudate futhi ucheck abanye abantu. Ngabazama nabo zanele ngahluleka. Usisi nje mengibuka. Mina nje angaze ngafisa ukuthi usangibone mina ngijola ngenzeni ngoba ngiyamazi ukuthi ngiyamthanda. Uyamthanda. Futhi manje futhi nginomfakazi ukuthi yini akayenwa kithi. So uthando uvesane lakhula kakhulu. Yo hayi le babukele emakhaya ngihlule kwamina. Hayi uyasho ubhuti uthi ke nala khona uthando nendlela ikhona. Asithembe ukuthi bazoyithola indlela yaphambili ke lana. Mawukuthi nawe khona istory sakho naso, please sithinte ka Black Life TV sikwazi ukuthi sixoxisane ngaso sibone ukuthi sayithola yini indlela yaphambili. So Black Life TV sikhipha izimfihlo, siyanthanda. Please don't forget to share, like and subscribe. NgiuLungstar ngithi nibe nosuku oluhle. Ngifisa ukumchazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyathanda kakhulu. Is there black